ngicela phela usisule lesijeziso sami. AJ, ngiyacela ngizophumula ngiyendawo ngiyacela banda sisule isijeziso sami. Kuzofanele usiqede isigwebo sakho ngisho ngathiwa kuthiwani. Kodwa Awuphili, phuza amaphilisi akho bese sezwana. uma ngihlala kule kamera kanjena ubona uzohamba umisa lo mshado wenzeka lapha yana. Angeke, kumele ngithole indlela yokuphuma lana. Akwazi, ayikho indlela. Awuhlukane nokucabanga izinto ezibhedayo kulomqondo wakho. Into okufanele uyenze ukuphuza amaphilisi bese uyalala uyaphumula. Sezwana? Ungalinge futhi ukuphula isigwebo sami. Sezwana Lila? Kulungile, ngizokwenza lokuthi angikwenze. Vele uyasokola ngesinqumo wasithatha sokushada nami zonke lezi inyanga ezidlule. Okungenani ngaziwashi izandla zami manje. Kulungileke, ngizovele ngingaziwashi ngilale nazo zinje la mase ngiyangcolisa wonke lo mbhede. Hello. Kuhle. Ngiyeza. Ngimtshele noLila ukuthi uRevato usabuyela umqondo. Cha. Uzobhoqelela ukuya lapha kanti. Kufanele aphumule. Hayi. Cha. Ngiyangivuma ukuthi uyashi benoshwetha abashade. Kumele ngenze ukuthile. Ngeke ngize ngivume. Hayi madam, hayibo, hayi wenzani? Usughohli wena ukuthi iSpanisho sakho ukuthi wena ungasuki la embhedeni. Pheka visho lapho kumele ukuthi ngiphume lana kubalekile. Cha noma ngathi wakubaleka kanganani wena nje awuphumi la emndlini awuphumi la embhedeni hayi. Angeke ima ngiyacela. Mangithi cha. Manje ngizophuma kanjani ngempela mina lana kanti? Rivati, lesi sikhumbuzo sami sokugcina ngawe yazi. Mangibona lesi scarf lesi. Sohlala ngikhumbula yezo. Awazi ngikhumbula nganani. Nokuthi sengikule. Uthi kufuna ukuthi ngikhohlwe ngathi sobabili kuphela enyaka. Nokuthi ngiqala impilo entsha noShweta. Kodwa masenhlizweni yami ngenze njani? Ngingamcabanga kanjani nje omunye umuntu kodwa akwenzeki. Angikwazi ukucabanga ngomunye umuntu Rivati. Ngiyaxolisa Rivati. Cela ungixolele kakhulu. Kodwa kuzomela sikhohle uthando lethu sobabili.
Vishwarup, ngiyakutshela, ngiyakuthembisa kubalekile kumele ngihambe ngicela ungiyeke. Mangithi cha. Buka madam. Noma ngathiwa ngumfowenu kodwa ngumuntu oqotho lapha na ku AJ yabona. Useshilo yena ukuthi ke wena ke awuphumi lapha embhedeni angithi. Mina ke ngizoqinisekisa ukuthi wena awusuki futhi lana futhi awuphumeli ngaphandle. Into le ngizoyenza njengamanje. Kodwa inyawo zami Yabona ke ngenxa uqaseka nje yabona lila lana sengikhoshiwe ukuthi ke nginomyalezo ovela kuserojini ebekumele ngikunikeze wona lana sengikhohle khohla umyalezi ngengehla. Kodwa Vishwarup ngicela ungisize kanje. Ekamelweni la AJ lokusebenzela kunesitulo lapha yana esinamasondo ngicela usithathe. Usilethelana ngiyacela. Hayi kulungile. Isihlalo sinamasondo ngobani? Ngiyasifuna ngicela usilethe. Ngiyacela masinya bandla masinya. Isheshe. Lesi sihlalo sakho angithi. Isihlalo siwalapha eoffice samasondo iso lesi. Vishwarup angishongo ukuthi silande ukuze uhlale kuso. Akusona sami. Cha. Ngoba Sukuma. hayi Lungile ke. Bheka nali ikhabethe lami lapha yana ngicela ulethe usari wami. isari. Hamba. Hayibo. Sheshisa. Nanke. Ya. Letha. Ya, ndathatha. Ya, letha. Manje bamba isitulo ke. Ya. Unginike isandla sakho. Ehe. Hayibo. Ukwenzakalani? Ima ngizotshela Awu kanti kwenzakalani kanti? Bamba isitulo ngizowa. Ngibhekile. Umlenze. Cha. Nginikeza usari wami. Oh yebo. Thathi isari. Ya. Enazo. Manje ke Vishwarup ngicela ungihambise bandlungise bathroom. Ngithi ngenzelani? Ngifuna ukugeza. Kade ngigqoke lo sari kusukela izolo ngihambise. Hayi kulungile. Kancane. Siya kancane. Ngala. Ya, kanje, hamba kanje. Ya, ngizozwa ngingcono emva kokugeza. Yabona umsebenzi ngoqedile. So manje ke wena ke suke esihlalweni uhlale lapha embedeni ke. Qhubeke nespanisho sakho. Mina ngizosuka ngiyohlala lapha kusofa, ngiyiphosiso lapha kuwe. Vishwarup. Yebo. Kusukela izolo mina ngikulombhede. Oh. Manje mina nginesizungu. Hayi izungu singakushaya into ekhona leyo. Kodwa ke into efanele uyenze, ufanele uqhubeke nespanisho sakho. Kodwa Vishwarup awuvulungile yazi? Bheka ke. Angithi ngithathele isitulo wase wasilanda ngokusheshsha. Ngaphinde ngathi thatha usari wami wawuletha nawo. Ngenze njalo. Ngathi ngihambisa bathroom wase wangihambisa futhi. Ngenze njalo. Manje uzokwenza ngikushaya futhi? Ngizokwenza. Noma yini oyifunayo, ngizoyenza. Aya kento etheni? Njengoba nje ngihleli kule situlo bengifuna ukuthi ngizulazulise nje kule ndawo. Khona la endlini. Ngeke ngibeke inyawo phansi ngiyathembisa. Ngikuzolise la. Cha. Ngobani? Cha, ngeke ngikwazi ukwenza. Kulungile. Kodwa mina ngihlale ngenza amasiko ethu la nawe ngoba ngithi ubhuti wami. Kodwa inkosi yami, ubhuti onjani nje lo ngiphe yena? Ngizokwenza njani mina manje ngizolala lana, ngihlale ngedwa lana ngigule futhi ngiyazi ngeke ngisoze ngaba ngcono kulungile kodwa nginankinga. Hayibo mana kulungile. Asikho isidingo sokuthi uzuwenze lento umdlalo yakho. Buka akangithi wena ufuna ngikuzulazulise. Buka ke uzowenza isiqiniseko sokuthi uhlale la embedeni. Nazoke kwakuhle kakhulu asambeka senza. Ima. Hayibo madam wenzani ngoba phela unopanishiwe nje ukuthi wena ungasuka embedeni into yenzayo manje lana hayibo mina ngizaba Vishwarup. Ya. Awungitshela ke Vishwarup. Sini isijezi sengisinike uAJ? Yebo ngishilo ukuthi nje unyawo lakho lingasuka embedeni ngisho kahle ngishilo le nto. Kodwa manje mina ngimephi? Unyawo lakho solisukile nje embedeni buku mephi manje? Ilogo. Awi, ilogo nje. Manje ke awusho isithini isijezi sa? Sithe ngingazibeka inyawo phansi ekamereni. Yebo. Kodwa mina angikho nje ekamereni okusho ukuthi akukho okube ngikwenzile, ngilandela yonke imithetho. Yabona wenze kahle kakhulu. Hawu kodwa. Hayibo. Hayi.
Yash, vula umnyango. Yashi, ngifuna ukukhuluma nawe, vula umnyango. Yashi, ngiyazi ukuthi mhlamba ufuna ukukhuluma nami. Kodwa ngiyacela uyifunde noma ikanye ngiyacela. Yeshi nginendlela yokuyiqeda lenhlanganisela yomshado yazi. Ngiyacela ndodana ukuthi ungatsheli umuntu futhi nje ihlale kuwena lento. Lenhlanganisela lena ngizoyiqeda nya. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.